sinomsebenzi esubiza nge-refurbishment of Dean Mohammed Street nawo usuphelile Ward 4. Sinomsebenzi futhi esubiza nge-refurbishment of Nyembe Street lapha elokishini lasesibongile nawo usuphelile ngaphansi kukaCouncil uKheso. We have also done a refurbishment kaBulwa Street osuphelile lapha edolobheni Ward 4. We have also done a Glencoe Cemetery construction project ngaphansi kamhlonishwa uAbdul adenza message of support Ward 7 eGlencoe. We have also completed resurfacing of Again Street lapha edolobheni. Sekusele nje into encane ngoba sibona ukuthi usonkontileka akakathi abuyele kunama snacks okumele walungise ngaphambi kokuba sudlulisele emphakathini. When it comes to road maintenance, ngoba kubalekile mphathi ukuthi lezi zinto mase sizenzile kodwa bese siba nohlelo lokuthi siyimaintaina kanjani going forward. Earlier this year, we have introduced a special intervention on potholes through collaboration with Endumeni Business Chamber and other partners. This great initiative was done under Corporate Social Investment Strategy, a public-private partnership initiative. Today, I am pleased to announce a huge progress that has been done in different wards according to this Corporate Social Investment Strategy, the special intervention on potholes. Currently, we have managed to patch more than 3,751 square meters of potholes, improving driving safety for all our residents of Endumeni. Sibamselela eduze ke mhlonishwa uNgqongqoshe nenhlangano ebizwa ngeNdumeni Business Chamber enabantu abahlukahlukene ikakhulukazi laba bebala njengoba mhlonishwa usela Ngqongqoshe babona bekhona nje la ubufakazi bokuthi sisebenzisana eduze nabo ukuze sithuthukise impilo zabantu baseNdumeni. Ikakhulukazi sibamsele nje ngodaba loma potholes la eNdumeni esifisa ukuvala wonke amadolobha nendawo zaselokishini ukuze sikwazi ukuthi abantu bakithi beshayele emgwaqeni bephephile.